Ngumntana kaNkulunkulu ngisindisiwe, uJesu isizile kakhulu impilo yami. Ngimile nje lana ngofakazi womsebenzi ophelele wesiphambano. And masiqeda konke lokubazalwana siyohamba siyobonana nenkosi yethu. Sihlale nawo phakade naphakade. And we are grateful to God for salvation. Amen. Ezinye ikhathi lezi ezikuvezelayo ubuhle bokusindiswa. Yeah, when you see people losing their identity, losing their lives, uvela uNkulunkulu umbonge. Yeah, uma ufika la okhulele khona ubona abantu okhula nabo, you just thank God for salvation. Amen bazalwane. Isipho lesi edlula yonke into ongaba nayo emhlabeni, uthi uhamba emhlabeni kodwa uhlukene nokulahlwa. Ngoba kusekho ukulahlwa. Kulaba uKristu Jesu nikhona kodwa bazalwane. Ngiyafisa uba sibuke kafishane izikaNkulunkulu izenzo ze 2 Kings chapter 4 qala verse number 1. Sigcine verse 7. Then sobe sesibuka imisi ezimbala zezwi sobe sesithandaza. Amen. Makhosi sibili chapter 4 siqale verse number 1 sigcine verse number 7. Inkosi ibusise ukufunda kwezilayo. Kwakhala kuElisha owesifazana othile wabafazi bamadodana abaprofeti wathi, inceku yakho indoda yami ifile. Wena uyazi ukuthi inceku yakho yayimesaba uNkulunkulu uJehova. Sekufike umtshelekisi ukusithathela abafana bami ababili babe izigqila. UElisha wathi kuye, ngikwenzele ntoni na? Ngitshele. Unantoni endlini? Wathi, incekazi yakho ayinalutho endlini ngaphandle komfuma wamafutha. Wayesethi, hamba utsheleke izitsha ngaphandle kubo bonke abakhelwane bakho, izitsha ezingenalutho zingabi ingcosana. Wongena uzivalele ngesivalo wena namadodana akho, uthele ezitsheni zonke lezo, ubeke ezigcweleyo eceleni. Wasuka kuye wazivalela yena namadodana akhe ngesivalo. Wona aletha kuye yena wathela. Kwathi izitsha sezigcwele, wathi endodaneni yakhe, sondeza kimi nesinye isitsha. Kepha yathi kuye, akusekho sitsha, amafutha anqumake. Wayeseya kumtshela lo muntu kaNkulunkulu. Wathi yena, hamba uthengise ngamafutha, ukhokhe isikwenetu sakho, uzondle wena namadodana akho ngaseleyo. Inkosi ibusise ukufunda kwezilayo ibandla lonke lithi amen. Namhlanje mfisa ukuthandaza kafishane ngendaba ethi it happened behind closed doors. It happened behind closed doors. Oh amen. Ungamtshela umakhana ukuthi vala umnyango. Yeah, ufunda ukuvala umnyango. Some of us, we are too public for our restoration. Some of us, we are too public for what God wants to do in empilweni zethu. We are busy exposing the divine strategies for our restoration. Enye into ofuna i-discipline ofuna siyakhe, i-discipline of not exposing what God is doing for you behind closed doors. Unkulunkulu uyafisa ukwenzela manje you are too out there. Yeah. Funa deal with this eagerness to expose. Ngoba uma uvala umnyango uwenza nabasebenza against you, you keep them assuming uxakekile la ukhona. Kanti amafutha aqalile yaphuma. Ngoba once izinto zangaphakathi zabona abantu abangaphandle, they will discourage you. Ngicabanga ukuthi enye into ofuna sikhulekela sivalo lonyaka as we about to enter 2026, it discipline to keep those things that are private. Uthi umoya ngcwele yeka ama results akukhulumele kodwa ayi process. Learn to withhold the process from people, allow result to speak on your behalf. Awukhona kodwa amen bazalwane. Nikhona kodwa. Now you see ukuthi impostoli uma efika lo mama kufika a woman who was married to one of the sons of the prophet. Useyeke ku dean of the seminary Elisha wayephethe khona. Lo mama umefika, you listen to the tone of the woman. Uthi lo mama, my husband, your servant, has died.
uthi ke kodwa ke ekufeni komnyeni wami inceku yakho ungacabanga ukuthi ngiluze ngedwa. Mina ngiluza umnyeni wena uluza inceku. Manje iyangixaka indlela othule ngayo kube ngathi awuluza ngekuluze mina ngedwa. Uthi you have lost a servant who feared the Lord, not just a servant. A servant then umubheka ama characteristics ayo kuthiwa into oqala emeje ngayo yayimesaba uNkulunkulu. Uthi ke ngoba kuyenzeka ube nabo abantu kodwa ungabi nabo abantu abamsabayo uNkulunkulu. Ake nithi amen enkonzweni. Uthi ke my husband passed away, not only my husband but your servant. Angisilelana ngoba ngingafuni ukwamukela ukushona komnyeni wami. Into engithusayo ukuthi ngithe ngishonele omnyeni ushonelwe inceku uyathula. Yena akwazi ukuthulakala sibe silahlekelwe sobabili. But agcinanga ukuthi silahlekelwe, my husband died and left me with the legacy of debt. Ya ujonga amadoda ashiya abafazi nemali kodwa owami ungishiye nezikweletu. Oh amen enkonzweni. Ya uthi bonke abanye uma babheka umama ukhala kodwa buye eduduzeke ngoba khona into uma ezothi umeqeda yonke lento ayovela some kube khona ongena. Uthi kodwa owami ungishiye nezikweletu. And lo baba lona into engiphatha kabi ngesikhathi ephila besimshare sobabili. Kodwa uma sengineyinkinga ngisele ngedwa. Awu amen bazalwane. Uthi ngesikhathi when my husband was alive ubehlala enkonzweni ahlala ekhaya, ahlala enkonzweni ahlala ekhaya, but when he's dead the church is quiet. Ya sengisele ngedwa ngishikashiwa izikweletu ngedwa, umthelisi ngapha ufuna ukuthatha ingane indoda ngapha ifile, mina nje kusho ukuthi ke yonke into indoda egcekeni iyahamba uma ingaqhamuka i-divine intervention. Oh alibonga igama lenkosi. Uthi into indoda nje egcekeni iyaphela ngoba umyeni usahambile usemathuneni, abantwana bamba abafana umthekelisi uyabathatha bayosebenzela yena, ngizosala ngedwa. Kanti uma ngikhumbula kahle ngesikhathi ngene inkonzo zapha neviki bathi abangiduduzayo noma uba behambile eKristu kushiye namadodana. Manje ke enye into engiphatha ngomyeni wami uthi umyeni wami ungihluphe ephila, ungihlupha noma sesemathuneni. Ngoba izikweletu azenze ephila zophazamisa amadodana manje. Oh bazalwane, wamphula umuntu kaThixo. Kwasho ukuthi ukhuluma with the prophet umlalele not with emotion kodwa umlalele ngendlebe kamoya. Alibonga igama likaJesu. Ngoba webazalwane uma umuntu asalimele ungajaka umphendula umlalela. Ya ungamlalela ungasheshe umphendule umuntu olimele. Umuntu omlilele omlende nje aqala akhulume, because this when you listen to the tone of this woman uyamuzwa ukuthi mama ulimele udisappointed. In fact ihlahlanganisa yena nesonto. Akayizwisisi kahle. Alibonga igama likaJesu. Akagcinanga lapho lo mama enye presentation yakhe impostoli ithi ke into enkulu ke ngalolu daba ukuthi I am caught between two things. Ngibanjwe ukufa sengibanjwe izikweletu. I am between death and debt. Ikweletu ngapha ukufa ngapha imphakathi nendawo. Ukufa kuthathe indoda, ikweletu kuthatha amadodana sengisele ngedwa. Ikhona into uNkulunkulu wakhe angangenzela yona. Oh nikhona bazalwane? Uthi khona yini into uNkulunkulu wakho angangenzela yona. Libonga igama likaJesu. And lo mama went on and tell Elijah about all the situation. Uthi ke lo mama, I was trying to heal from the loss of the husband, but the debts are taking away my sons. Uthi ukufa kuthatha ubaba, izikweletu kuthatha zithatha amadodana. I am left frustrated, disappointed. I am at despair. Ayikho into engikwazi ukuhlanganisa kahle empilweni yami ngoba ukufa kubenefitile, izikweletu kubenefitile. Yini uNkulunkulu wakhe angangenzela yona? Oh nikhona kodwa bazalwane. Uthi kufiwa la ekhaya, kuhanjiwa la ekhaya, I am left alone and I feel like I'm going to be defeated. The woman was discouraged. The woman was in despair. Lo mama ikho ayifuna ukumhlanganisa yena nesonto nomuntu kaNkulunkulu. Alibonga igama likaJesu. And iBhayibheli lithi ke uElisha ke wayesemfaka imibuzo emibili. Emva kokukhuluma uthi uElisha ke ngisize ke mama ufuna ngikwenzeleni. Ya phela ukwazi ukufika nesigaxa esigaka nje uzongikhalela uzongigiva bese wena ungafuni ngikwenzele utho kodwa umuze umuntu ekutshela into bese ungatshela umuntu.
awukwazi ukufika nento engabe suthi ufuna ukwenzeleni ngoba awukwazi ukuza nesolution kodwa unayo, awukwazi ukuza neproblem kodwa ungenayo nenhlansi yesolution empilweni yakho. Uthi ke what do you want me to do? Ngiyaluza udaba lakho, ngiyaweza amadoda nambile, indoda ifile, ikweletu ukufa, kodwa ngayo yonke lento ufuna mina ngikwenzele ntoni? Awunikhona bazalwane? Akagcinanga lapho uthi ufuna ngwenze intoni. Number 2, unani endlini. Ngoba kuyasolakala ukuthi into esoyisebenzisa into nayo. Phela ukwazi kuba nekweletu kuphela, ube nokufa kuphela, ube nezindaba ezingaka kuphela, kodwa ungabi nayo into emangathi singakusiza ngani la endlini. Bese phela ukwazi kuba nezinto ezinegative. Bese ungabi nazo ezipositive. Alibonga igama kaJesu, alibonga igama. Awutshela makhaya isolution ikhona khona la endlini. Kuyo lendlu kubonakala ngathi kunokufa, kuyo lendlu kubonakala ngathi kunezikweletu, kodwa ikhona into enayo umoya ingcwele angayisebenzisa ukushintsha impilo. Webazalwane, isolution ayivamisile ukuba kude nezinkinga. Ukuthi usuka wafocus ezinkingeni, wakhohlwa nesolution ekhona phakathi kwempilo yakho. Alibonga igama kaJesu. Let's increase the capacity. Sesubonile u2026 izinto zikhona, amandla khona, uqobo lukhona, kodwa kudingeka abantu abanjani abane capacity. Tell your neighbor, go and prophesy. Uthi go and prophesy. Ubolekela ukuvalelisa. Bolekela ukuvalelisa. Ngibhizi mpostoli, ngiyafunda, ngitadishela lento ye-cash culture, where the church is moving away from credit and debt. Sizo afford izinto cash. Uthi uNkulunkulu angimele makuzofika enye imoto kuhambe enye. Sizoficana nje egcekeni. Uma ubhakile kwakho becathi unomcimbi okhona omncane kathi cha imoto zala ekhaya. Abangizwa abazalwane, ngithi mina ngimele uma sizosuka, uma sizothenga sizothola omunye umuzi sidayisa omunye, cha kuzoba nomuzi wasemakhaya, kube nomuzi wasedolobheni, kube nomuzi wase-Richards Bay. Yini indaba uthi uNkulunkulu asemkhonza igolide nesiliva lingelakhe, kodwa uyafisa ukusinika, kodwa ushoda ngabantu abanekapasi. Shadabaya. Increase capacity. Ungaphathi ifoni ebiza ungena license. Lokuthi hayi phone ngiyabhukuda nayo ayifi phansi kwamanzi kodwa unayo license nga. uNkulunkulu afuna ukuzama nje ngemoto manje sengimele ukufana ngicela nihlangabeze eThekwini. Hayibo kade uboni uNkulunkulu wenzani. Tshela makhala sikhona into zakho kodwa ishoda nge-landing place, sishoda nge-capacity, sishoda ngendlela engahlala ngayo. uNkulunkulu uyafisa ukukubusisa, bantu shoda ngawe. Obomzalo wabazalwane le uNkulunkulu yazi uyakubuka. Uma uNkulunkulu ungambona ukuthi wenzani, obuke komuntu abaseceleni kwakho ukuthi shola uNkulunkulu khona kule ndawo. Nangu sibani uyashintsha, nangu sibani hayibo ngingasali kulento. Asikwazi ukuraise generation efuna ukuba yinhle ngaphandle kodwa engenazo indlela zokuphila. You bazalwane, asikwazi ukukhonzisa abantu abangenanga ngisho i-app ye-Property 24. I-app nje. I-app anyana nje uthi uma ufuna ubheka izindlu noma ungaka-afford kodwa uthi inkosi nayo i-capacity, nayo i-capacity. Ungene nje ungene ufake bracket uthi indlu eqala 380,000 gcine 800,000. Ubuke nje uthi ibond 20 years. Hawu 6.7. Hawu ngoba 6.7 ngidla ngegross, ngidla umuzi. Tshela makhala ziningi izinto oyidlayo kodwa ungayiboni. Abanye
badla ama-blocks abo, abanye badla osimende bezindlu zabo. Uyaswenka ngapha kodwa ulala endlini enkulu. Uyawulala endlini enkulu. Kunamagame uthi mina ngilala embhedeni leliviki kodwa umdala kangaka. Ngiyakutshela mina, go and increase capacity. Ulapha nje ulala ngamagema, bajabule kabi ngoba ungekho nje. Kodwa le kunemali oyidlayo kuthi awuhlali phansi nawe. You must learn to sit down with yourself. Ubuke ibank statement yakho uthi awula ngadla. Lesicathulo silingana nephallethi kaCement. Ngoba ngizweni. Kuneyinkinga ngifuna singakufika ungena indawo yakho. Ngiyaphinda futhi. Kuneyinkinga ngamele zikufika ungena indawo yakho. Uyazi ukuthi ubungenazi izinto ukhuluma ngisho ungathandi. Uma kuduka into nje, uma kuduka into ekhaya noma usemhlanganweni. Na uzobizwa kuthiwa woza nawe mhla uhamba leyo nto eyikhona kodwa wozochaza ngoba ubunge if you don't own you must explain. Mina ngabona ngihla ngiqala ukuyovela ngiyolobola ukuthi le mali engayikhipha ngangaqala ukuba nayo. Ngarealize ukuthi mina hawu le mali phela aba engishile kulamuzi wabantu angiqala ukuba nayo. Futhi mina sengidla amalobola mangaka. Ngoba lento yokubalekela accountability through prayer is wrong. Lokuthi kunemoya kunamademoni ngiyakubhodloza. Sit down with yourself. Confront yourself. Ungazolinda abantu batshela iqiniso sitshele sigive wena. Ngathi awukade khambusho ubheda kanjena. Udla imali kanjena. Yeah, 2021 ngangigqoka izinto ezizodwa zokushumayela. Yabo njengoba ngino live manje kunebandla ngabuyela kulo nento eyodwa kathathu. Ngingaqondile kuvele kuqondane. Ngabona ivilophi yokugcina inkulu ngathi abangidabukela ke manje babona ukuthi lo muntu uxakekile. Kanti cha, ngadecide. Umyoshumela unika upetrol unika imali yokudla. Konke lokho leyo kudla ngifike ngithenga isinkwe esibrown nama nickness. Esele ngiyibeke. Ngoba ngiyalobola ngiyakha ngapha. Makuthiwa 90,000 lokudla mina ngidla 100 rand 900 khona ngizokuthenga ibreakfast iyaphuma ngoba awudingi usathana aza khona rishe ukuzucabanga. Yazi mina ngisabani ngisaba ukuthi kufika inkinga enamandla kunawe unje. You see, one of the most painful thing about the church ukuthi eyintweni zenyama zokucabanga asikho good. Nakuma principle aswenzi uthembele. You don't think, you don't hide. Uma kuthiwa usathaneke uyavela uyowenza njani? Increase capacity. Be intentional about your life. Uma khamba lo mama obeka isikwe etafuleni usafafa ngani? Kunembuzo ufuna uyibuze yona nje uyibuze yona. Kungonakele lutho kungashone umuntu ungaxabene namuntu uyibuza ukuthi uma le shelter ngithembile inyamalala. What will you do? The problem, I repeat, we lack capacity. Thina sikhonzisa abantu abangabhali phansi. Abazali bobakhoza banje. Hallelujah. Amen. Hey, hallelujah. Because uma ubhala phansi usufika ekhaya kumlezo wethu utholo wakho. Through studying the teaching iyosuku. Increase capacity. Would you go and increase capacity? Listen to me. When you increase capacity, number one, you must do what is called personnel audit. Kunabantu by chance, by default, they don't deserve to be in your space. Ngoba abakusi lapho yakhona, bakumaintaina lapho khona.
kunomuntu nomuhlele uhlangane nayo nje awubi nento ejake yoqala ibhizinisi. Phela uma uhlala nomuntu ufuna ube nento ethi yazi mina ngandiza noma uzobona lethu uthi awungeke ngikwazi ukundisa. Kodwa futhi uhlala nabantu abangimotivate to the point ukuthi ikhona into engingayenza. But uma uhlala nabantu nje ni discuss abantu not ama ideas. They don't deserve to be in your space. Go and increase capacity. Uthi mama yeke indoda efile manje yeka amadoda ahamba acela ukudila nawo unani. Indlela okhuluma ngawo kakhulu ufuna ube nezinto ezinkulu nawo okwazi ukukhuluma nje ungenalutho unani. Uthi hayi manje ngebhodo namafutha uNto babawo. Ishayile phela. Ishayile. Uyazi ukuthi kube lo mprofeti lo mbuzo akawubuzanga leya ndoda kwakuzovela ngathi ayisebenzanga yafa. Ngoba kune success ekicindezele ngenxa ukuthi ifike nobani. Angithi manje umuntu kaNkuluNkulu obeseva inciko. Umuntu nje owesti isikhathi ngokwalo mama. Akafiki la athi yazi endlini kunebhodo namafutha cha uthi hey le ndoda ikwelete ngishiye naso. Uthi ke hamba oboleka izitsha. Go increase capacity hamba oboleka uvalelise. This is the last time you borrow but depending on taking instructions. Number 2 uthi kungagcina ukuboleka izitsha. Hamba uthatha amadodana afuna ukuthathwa ungene nawe endlini. Ngoba awukwazi ukudlala eminyango njengezinye izingane kade niyafundwa. Lalelani ke bazalwane. Ungacabanga ukuthi ubona abanye la ensilisweni bedlala uqeda nawe une chance yokudlala. Yeah, wena ususuka wamlimaza kakhulu. Usathana ungagcwala uza phandle. Bazalwane lana ekholweni asifani. Khona benza amaphutha bengabuya hayi wena. Nalokho ukuthi uDecember 26 uzosho mhla ka1 ula. Ontanga bakho bashiswa igazi ngaphandle usathana kuyamnyekisa khona lokho. Ungacabanga ukuthi uma uphuma la wena uzohamba uyotamasa njena udlale njengabadlala webazala uthi tell your children ukuthi they must learn to hide. Kunabantu abenza izinto phinde bekhonze wena uzuthawu asho lento nakho kuyenzeka akwenzeki abanayo impact. Abanayo impact. Wena usune impact. Usune worship eyayisa umuntu efuna ukuyibulala ekulalela. Uyamkweleta uSathane wena wazi. Musukudlala njengabanye. Kunomnikelo nowawenza umpostoli wafaka imali oshumela kwasindisa umuntu. Ufakiwe kuleya soul. Manje uSathane uqinga uphethe izembu yakubhonga unjengebhubesi ufuna ngamgwinya ungabona abanye abantu bedlala ekholweni udlale ungabona abanye hambe bethitha ekholweni na uhamba uthitha uyafuneka. Utshela makhanda uyafuneka wena. Indlela othanda uNkulunkulu uyafuneka wena. Usathana ukufuna nangamaphupho, ukufuna nangabangani, ukufuna nangama colleagues, ukufuna nangomndeni. Kasha. Uthi lo mama, uthi umprofeti, tell your sons to be scarce for their appearance. Ngoba lento okuvela njalo usazovela yehlisana isithunzi. Yafuna uma uvela abantu yini ezokwenzaka yini kwafika usibanibani gacha uzokhonza you are scarce for your appearance. Uthi tell them to hide. Uthi abahlala endlini. Uthi let them be planted in the local church, let them be rooted. Yeah, babangagcwaluzi. Abangabona abanye bevela bese behalela ukuvela basafunwa. Asiqale solve indaba yezikweletu before baphume. Basafunwa ngoba isitha sikababa wakhe sakho. As long ama areas kababa wakhe engakabhadalo. Ngiyaphinda futhi ngoba ngathi niyayanizwa kahle. Ngithi mina uthi umprofeti the enemy of your father noma baba wakhe ngabe sethuneni. Izitha zakhe ifuna amadodana. Manje tshela amadodana abe disciplined enough for a season.
ungabona abanye bejola bephinde bekhonza kuhambe ngathi kuyenzeka bese nawe ake ngizame ngeke ubuye uyothola umfana ukinyele left sekumele uchaze manje Uzokwenza njani mzalwane uthi udevil selayo yeke udevil tshela abantu ukuthi bengithi ngiyazama njengabanye bangazameka tshela makhala uyafunwa kasha I think it was 2018 sivakashela omunye umfundisi Samuel la lenceke ke iya sibasamalahle ilethe into inyama ilethe yonke into bese ilanda non alcoholic wine ithi lenceke abafethu singaqhumisa la si celebrate leto mina ngiyayithatha ithi mina iwayini uthi awuhlofu isigisi funda phela isigisi lesi ethi mina kodwa iwayini okay non alcoholic kodwa nje guys uma siqala sijabulela lokho uphinde lento ithanda ukuba strong angisebenza njani ngiyayibuzela nje athof kanti mina njengoba ngibambe ngoba nje ngibambelelwa yini lehle nayo uphethe ifone ufuna ungishutha ngasese kanje wena ngekwazi ukuthi mina ngathi ngichaza ithi hayi kokina uthi wena ya sibona indlela okhuluma ngayo uthi uyadaka wena indlela nje oshumayela ngayo hawu ngiyalifihla isandla ngithi mina unceke kwenzani uthi hayi bengifuna nje ukudlalisa athi mina awu uyingozi kanje yazifunani ufuna ukungisilence ngoba kunento engingayazi ebazalwane zonke izono uNkulunkulu ziyathethelelwa esiphambanweni kodwa zithi ithethelelwe kodwa usukucinyiwe enhlizweni zabantu and kunento esingayazi ke thina kulesizukulwane ayikho into ehlungu njengokulimala usavela usunengozi funa before uwenze ministry kufuna uqala uchaza uthi lana kwasekwenza njalo uthi usathana uyangizonda wasuke wangishaya manje umlezo wakho usuhamba nama explanations ngiyaphinda futhi musukuzama ukudlala njengeyabanye kubafanele abanye kodwa hayi wena ikhona into ethi nje uDecember sifunana entabeni izwa ngami siphephile uma sila anisiphephe ngisho ehlobeni anisiphephe ngisho emndenini kwaba inkonzo yanjalo inkonzo thatha lo magama uyokhonza usathana ufuna sigcwaluze kanti siyafuneka yazi painful experience senginamavita akho nezithombe zakho ufuna kurent uthi awungayikhiphi awuyarent uthi awungayikhiphi hayi phela sikhuluma izwa bethu sikhuluma izinto esidila ngazo every day umuntu akathi manje igama ngicela ungisiza ngowisdom ngenza njani leyangane ngangi-expose you know it's painful now usebenza kodwa kunezinto ongakusakwazi ukuyikhuluma ngoba usathana befuna iqiniso ungalishumela uwenza likuhlule webazalana ake sifunda ukucasha sifuna ukucasha uthi go and increase capacity after capacity go and hide because you are wanted nayo ke indlela esafe ekusindisweni ukulakha isikhathi eside learn to be alone zwana nabantu kodwa nje funda kungakuhluphi ukuba wedwa lokuthi nikuphi ubani ongalele esichurch hayibo akumitha abaningi ngalonto ayeke lonto baningi babambe ingane engena baba namhlanje lo ubani ongalela sikhulumeni akukhulunywa ebusuku uyathandazwa Mofu nokuthandaza lala faka ama-earphone udlala ingoma uzujumeke ebazalwane kunezinto ocabanga ukuthi zilula lalela ngitshela isilingo awusiboni sizokuhlula usaya kuso ubona ukuthi ubuya khona uthi hawu sengiwile ngoba isilingo adlali siza ngamandla ongathandazanga ngawo ingakho uma sifuna ukudela nelingi ibe isilima nje ibe isilima
ungathi awutholakala ungathi awazi lutho ube ngathi izinto ziyakugeja uyasurvive ke ya bathi abantu beyihype nje noma ngathi ulibele la ingqondweni ngathi nje awukho right uhlele enkonzweni udonsa okhaphethe ufika uhamba le usurvive kanjalo until ube necapacity enough yokumelana nezinto awutshela makhana uthi ihamba oboleka isitsha uthi sifihle Apostle, sifihle libonga igama kaJesu uthi go and close the door behind you inside the house close the door bese ke the last one uthi ke close the door why umnyango uvalo uwe hayi uNkulunkulu because you must be responsible and accountable Noah yakho umkhumbi ngenani I will close the door uma kusuvala umnyango ufuna wazi ukuthi kunabantu ozobaluza kanti ubusathanda ukuzwana nabo kodwa isizini ayisabavumeli ukuthi baku-access ngiyaphinda futhi idemon elisetshenziswa usathane idemon le-accessibility lokutholakala ube umama otholakalayo nje ingakho khona abantu uzibuze ukuthi hawo umfundisi usibanibani ba close up awukwazi ungababona emona uma ususebenza into ecacile nje lento ongatholakala iyasebenza uba nezindlela zongatholakala ungatholakali ke kuyapreserve into ephekwayo uhaleleke unqaneleke uthi go close the door and begin to pour from the small oil to an empty vessel uyacabanga ngapha uphele uphethe ibhodwe namafutha amancane nebhodwe empty bese ufica umuntu ubambe kanje ukuthi umuntu wenzani thank you ngoba kunabantu abazophazamisa ukholo lwakho uma uzovula umnyango ubuthela bazalwane vala ukuze abangaphandle bengabi nayo access yezinto engenangqondo kodwa zangaphakathi yiphi into la ikholeni yakakusebenzele yenza isense uthi close the door alibona igama kaJesu but why ethi close the door and pour from the empty vessel uthi uNkulunkulu if you obey me behind closed doors I'll open doors for you in public thina ke silezukulwane esithi singamlalelanga ngasese sifuna enzima ngaphambi kwabantu uyibone le ukuthi lo muntu uyayenza le ndoda ayinayo iconfirmation ya behind the scenes close doors two reasons then I pray why doors must be closed uthi we must close doors because behind the closed doors it's where you set your priorities straight. Behind closed doors, it's where you set your priorities straight. Umbuzo uthi ufuna ngikwenzeleni. Behind closed doors, bazalwane, it's where you set your priorities straight. Ngoba phela nenkingo nazo ayifani. Inkinga nje ayifani. Inkinga ayifani. Khona inkinga ezinkulu. Okay. Kukhona inkinga imikubambile itshele ezinye inkinga ukuthi ulula. Bese zonkinga sizo hotspot kule nkinga yokuqala. Yabona lonto? Okay, let me support what I'm saying. Lithi iBhayibheli David waye emfuleni wafika wacosha amatshe ayihlanu. Yabona? Lithi it was for Goliath and his brothers. Ne? Lithi ngesikhathi uDavid ebhekene noGoliath emshaya ewa. Ivesi elandela lithi abafowabo baGoliath babaleka. Babalekelana ngoba phela bebekholoza bethi lethana umuntu babe ngenaso isibindi babe hotspot kwisibindi somfowabo. Ngesikhathi uDavid eshalo ngathi yena sikhwaga sakhona lezi ezinye inkinga zayibalekela zona ngaphandle kokuthi ayishawuta ikhona inkinga umoya ingcwele bengayisakaza ngempama namhlanje ephekwe impilo yakho zonke lezi ezinye inkinga hayi bazalwana nikho kodwa yiphi inkinga oyibona ukuthi nayo umama walezi inkinga namhlanje sidila nesikhwaga ingane seyinkinga sayihambela
Shout hallelujah. Angazi yiphi inkinga ofuna umoya ingcwele akusize kuyo namhlanje. Ofana ibona ukuthi abana umoya ingcwele ubungangisiza kule nkinga. Yabona ubungangisolvela le nkinga yeyimali, ubungalale kusuku uzohamba, izikweletu zizohamba, ungabi namoto uzohamba. Ikhona inkinga eyenze ezinye inkinga zingandamine. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Umuzi wakhonza wafika nomama weyinkinga. Uthi inkosi ngimnikela kuwe namhlanje. Wena ngazothi abantu abangithatha serious icontent abangithatha serious. Hayi mina uma ngikhuluma emndenini ngilalela ikhona into. Awube ngalento eyenza abanye balaleleke. Behind the uthi ufuna ngikwenzele Toni. Uthi ke uthi lo baba ke yeke into eyiningi manje ngichazele. Ufuna ngikwenzeleni? Ufuna ngikuvusela indoda eyafayo noma ngikubambele izingane ezihambayo? Ufuna indoda? Ufuna ukuvuka upheka iphalishi? Uqala phansi upheka amaphalishi. Ufuna umuntu othi awuyi lapho. Ufuna ukubuyela kuleso sigaba leso. Uthi manje kababa sibanibani abangani bami bathi siyebhisha uthi awuyi lapho. Ufuna indoda, yambuza uprofeti ufuna indoda wena. Phela amadoda ayathumana amadoda. Ufuna umuntu ozokuthuma. Ufunani? Ufuna indoda. Ngivusi. Elo mama wabuka wathi sengiyiphatha isikhathi eside kangaka. Ngale phansi kibe nomuntu manje ozongithuma amanzi sengilele. Wathi do you want me to resurrect your dead past? Or do you want me to hold on to your future? Abuzo makhana ufunani? Ufuna ikusasa elafa? Ufuna amathuba akudlula ongawatholanga? Ufuna abantu abakulimaza babuye bezoxolisa ufunani? Ufuna ngivuse ikusasa elafa noma ufuna ngikubambele ikusasa elihambayo? Ufuna ngivusele ipast ebuhlungu noma ufuna ngikubambele ikusasa elihambayo? Awungiyathandaza egameni likaJesu. Okwafa okwahamba siyakhohlwa ongasemuva, siyaselulela kongaphambili. Njalo bakhala ngiyahlukana nezinto zafayo kodwa ngifuna izinto eziyaphambili. Hallelujah. May the Lord hold on to your future. May the Lord hold on to your finances. Okungalunganga kulunganga, ongahlangananga abangasupportanga kodwa siyaselulela. Awuthi ababili abantu khohlwa ongasemuva, khohlwa bakuyeka, khohlwa bakushuda bukisa, khohlwa bakukhuluma kabi, khohlwa bathi ngakulungele lutho, but stretch yourself. Sethembile yona leyo nto ukuthi awuqalele umsebenzi empilweni yethu. Awunikhona bazalwane, awutshela makathi ngabe ungiboni la kube bengilaka izinto engalunganga kulonyaka. Webaza ngabe le nkonzo ayikho ukuba besibuka izinto engahlangananga. Ufuna ngikwenzeleni? Ufuna ngikwenzeleni? uNkulunkulu angibhele ikusasa lapha. Ubuyela emuva. Bathi abakuhetha. Umuntu abakushisa enkingeni umfunani? Funani? Babazalwane, into esibambezelayo nje lento okubuka emuva. Unjena nje lokhu uqala ubuka emuva. Umdala manje uthi ungakhalela abantu abangakusupportanga. Nobaba ongakondlanga umdala manje. Umdala manje uthi ngalokhu uyifaka istress uthi ngiyamfuna kube userious amcinga wena. Umdala manje ungakhalela umuntu owakuphunyuka. Ya mhlawumbe ipartner yakuphunyuka lokuthi angazi kwenzakala ngithi ngimbambile yeka lo huda wahamba wena bheka phambili because your future is ahead of you. Hayi bazalwane, uJeremiya wamemezela ukuthi ngizile ukunika ikusasa nokuthula, ikusasa nempumelelo, ikusasa namandla, akanike izinto engalunganga. Shadabaya
ubani umekhulu uba nama painful experiences. Kodwa ngadecide nje. Ngadecide ukuthi mina lo ikusasa leli. With Jesus on my side. Ngiyancenga kancane ikusasa ngiyancenga ngijahe ndawo. La ngiyabona ngathi wena ngislow noma ngiyabona ngathi lo muntu akaprogress mina ngisuka kude nalo Jesu. Hayi bafana siyakuthini ngalokhu na. Uma uJehova engakithi. Hayi abekho ngapha ke ngizame ngapha. Sesiyakuthini ngalokhu na. Uma uJehova engakithi ubani oyomelana nathi. Nasingelosi nakufa namabhadi nakulahlwa akukho okuhlukanisa. Ngidabukela umuntu owangilahla. Uyangibona manje. Ayimlo. Ayimlo khona. Imlo, I am Kabusha Ndlovu ngifikile and I am here to stay for a long time. Tshela madimoni, hey sangifikile ngisayindawo. Kwalahleka. Kodwa sibheke phambili. Ufuna ngikwenze leni? Ngikuvusela indoda yafa. Noma ngikubambele ingane ehambayo. You want the dead past or the future? Choose. Ucalwa yimi ke namhlanje. Awuyeke uzenzela phansi. Vali chapter eyenza amademoni access ngobuhlungu bezinto ezidlule. Close. If you keep on looking back, ugcina uphuza. Ulala ngewayini njalo. Ngoba lesokho ivuka lezilo ukuthi so by class emva kweclass kube ibhodlela emva kwebhodlela kube icarton emva kwecarton kube 4 liter. Ngoba uthi uma ingcwele kupolice ilonda wena ukubuyele emuva. Every single parent who's here, focus on your children, forget about umuntu okulahlayo. Unabantu abaphilelayo manje. Awukwazi ukubheka ifuture, ikusasa kune future phambi kwakho. uNkulunkulu bese kuphumusa wokusinda kulesa sigameko umusa ubuyela kuso. Focus on your healing. Focus on your healing, focus on your chain. Ngeke uachieve lutho ubunenhliziyo ebhitha. Ngoba lo muntu ombambele igrudge umevela kumele ushintshe wena. Noma bobujabula umevela ufuna manje uthatha ubuso obuthi angisekho happy. Awusekwenze njalo uthi angisekho right ngathi ngahamba la. Why? Uyevumela umuntu akucontrol noma engasekho empilweni yakho. Igrudge ngizonda ngento eyodwa. Umuntu ohlala rent free enhlizweni yakho. Uma ungene wempi nawe uyamfaka udla mahala. Mungene emoto na uyagibela mahala akakhokha i-toll gate uhlela lapha kuwe. Khipha lo muntu lana uqhubeke nempilo. Obazalwane singanikhonzisa lemasodeni isikhalela abahambayo. Yanibingelela bazalwane nithi amen uthi anuvumo ame njengosimangele usimangele useka. Ngingagcina nilimala nani uthi ubaba sifikile usitshela ngosimangele. Kungcono nathi sihambe njengo simangele. Ungamnika umuntu importance kade akasekho. Ngiyazi naku umuse ngikhulekela empilweni yakho. Ngicela uphume udu. Muphuma nje phuma udu. Ungalimaza abantu abakusupport. Mhla ugrieve. Ufuna ngikwenzeleni? Ngikubambele ifuture noma ngikubambele amadodana ngivusele ikusasa elifile. Uthi Elisha, truth must be told. I've got the power to do both. I am Elijah, the son of Elijah. I am Elisha, the son of Elijah. I can resurrect your dead husband. I can hold on to your sons. But the decision is final from you. Ufuna uNkulunkulu akwenzele into 2025 uvala. Awuye ukukhuluma ngokungenzakalanga ufuna uNkulunkulu akwenzakalala. Hawu nikhona bazalwane? Uthi I don't want to raise the dead past, but I want the future. You know what is interesting here?
ukuthi uElisha akamnikanga ithuba lomama lokuphendula. Because umulalela ithona lomama, this woman waye angry. Yeah. Kodwa akamnikanga ithuba lokuthi amphendule. Ngoba enye into uNkulunkulu ufuna simbongele yona. Ungayiphendula imthandazo sayithandaza mhla sicasukile. Yeah, simbongele lokho nje uthi yekho ungena uthandaza ucasukile lapha. Uyakhona mhla sekulimazile enkonzweni. Yeah, uthi wena ngathi ngavele kuyibhalo besakonza le ife babulale bonke. Umbuzo ukuthi kubele lo bhano la wasafa ngabe ukhonza nobani manje? Hey, masimbonge uNkulunkulu ngokuyiblue tick imthandazo asayenza sicasukile. Anokugilwe ingane nje ingane uthi iphethe ngamazinyo uwedwa ivela ikhulelwe. Yeah, ube nawo nje lenhlizweni uthi yazi lengane kodwa isimo sami sinjeni. Ube nawo nje lonto ukuthi angazi kanjani kodwa iqhuzuke iwe hlaba kanjani angazi kanjani iwe ilale ngesisu kubethe udokotela hayibo cha nkosami lokho bekukho ngathi kuphunyukile hayibo kanjani ube nje nemthando nawe naye noSathane phakathi kanti uNkulunkulu ubuku 35 years to come kanje ususele nalengane kuyona kwenzela itiye zingasekho ingane oyizalayo. Umbuzo uthi ngabe urajo bani amaqakala manje? Utshela makhana simbonge uNkulunkulu namhlanje. Simbonga ukuthi mhla sithandaza sicasukile. Akayiphendulanga imthandazo ye. Awunikhona kodwa bazalwane. Ngoba uNkulunkulu usithanda enough ukuthi azi ikusasa, azi imuva, azi manje. Bese buka imthandazo ethi lemthandazo izokulimaza wena kusasa. We bless God by ignoring our prayers while we were upset. Behind closed doors, it's where you evaluate what is left. Unantoni endlini. Bamba namagama. Uthi lo mama incekazi yakho ayinalutho ngaphandle kwebhodweni namafutha. Lo mama ubefika uthe my husband kodwa manje seshintshe language. Usaid your maid servant. Ngoba lento ngeke ikusebenzela until uzube munye nalothunywe kuye. Abazalwane ke ungizweni ke ngoba lento engizoyisho vele izosenza ukuthi singabi inkamkam. Ngeke uNkulunkulu akuphe umprofeti bese ungabe munye naye. Bese uexpect lezinto ayikhulumayo sizokusebenzela. Kunama demoni ke aphume ke imash eserious. Enza sengathi ukuhonorisha othunyelwe kuwe kukumkhonza. Kanti vele izinto zikaNkulunkulu azikusebenzeli i-tray of honor ungenayo. Yeah, ngoba funa ubonakala ukuthi manje ukhuluma nomuntu ongasafani nabanye. Athi nginisisi. Uthi umama lethi sitsha, umfana uyasiletha aphuma amafutha. Athi lethi sitsha, umfana asiletha aphuma amafutha. Athi umama mfana lethi sitsha, athi umfana izitsha iphelile bese iBhayibheli anqamuka amafutha. Akekho the emafutheni nqamuka. Amafutha lalela iconversation. Alalela ingxoxo amafutha uthi makusekhona isitsha siyaphuma makusekhona isitsha siya uma kusekhona icapacity uma kusekhona iona siyaphuma kodwa ansathiwa aphelile amafutha anqanyulwe ilanguage ekhulunywe at his presence. Ngoba ngiyakwazi ukuhlala nawe uthatha amafutha wasaflow toward your direction ngezinto ezikhuluma ngami at my absence. Webazalwane ayikho into ezokusebenzela uundermine iflow. Yeah, you can't be negative but this service is being we attend. Umuntu obesephaki ngoba bazothi abanye amafutha ehlela kuwo uma qonda nawe avela anqamuka anqanyulwe ilanguage ayikhulumayo kodwa usazoza la. Decide ke lapho ogcobeni uya decide. Ya lana ke lana kanje. Ya la uya decide uthi yabona ke mina ngiwonga la.
and ngizothatha onke ama-instruction la. Amafutha anqanyulwa i-language around the flow. Unantoni endlini? Yini onayo endlini? Because behind closed doors we need to evaluate. Pastor, what do we have endlini? Ngoba lento evaluation abadabazo uyazi uyakwazi ukuhlupheka uhleli nabantu kanje ngoba sifocuse kwi-quantity more than quality. Yeah, I've experienced that. Umuntu akusendele ithombe uthi khambushe lemvuselele igcwele khamba kahle kodwa lana olandelayo awungizama ngo200 phela ngifaka upetrol. U200 kanjani imvuselele igcwele? Ukuthi yena ujabulela ithombe kanti iquality ayikho. Webazalalelela kahle kahle enkonzweni usukudinga indoda eyodwa kodwa engaba amadoda elishumi yodwa. Usukudinga umama oyedwa ongapheka ongayidrobheni ongalanda ideki ongalungisa khaphe. Wazi kwaba nabantu abaningi ujabulela abantu kodwa uhlupheke bekhona. Yeah, uJojo wena futhi osu frustrated. Laba bonke labantu yabacabangela makuphuma manje uthi bathi ha senza njani manje baba abakwazi uyicabangela ngoba uma singayenzi evaluation ukuthi yini esinawo endlini. Yeah, kwi local church ifuna uevaluate. Local church ukuthi mangaki ama professionals enginawo. Professionals. Yeah, abantu abane higher learning education. Ngoba uyathanda awuthandi kuna level lombono ongakuyikhuluma nomuntu ongasiqedanga isikole. Udinga certain level of faculties. Uyathanda awuthandi. Kunabantu umukhuluma ukuthi ebazalwane we need 1 million because we need to take this site sifaka amakhulumo ngezansi siphakamise ibe 3 stairs up ngapha kuba ama-office ngale bethu umuntu ubuthi 1 million ngoba ngisho esebenza ngisho evuka kwi-daily life yakhe akanawo umuntu okhuluma ilanguage ye-million. Uma ukhuluma i-million uyamphusa manje uthi saphela-ke ufuna ngihambe la ekhaya ngiyocikela elinye isonto elikhuluma ilanguage engaphansi. Kunabantu kunezinto uma uyikhuluma ufuna ubasefa abantu kodwa ngeke uyenze lutho ungakayenza evaluation. How many professionals do you have? Babuxulu kunaba enkonzweni masikhonza kanje kunabantu ngathi kuwe manje hey sidinga 6,000 manje 6,000 manje nibathatha athi mina naku 2 athi mina ku 1.5 uthi mina ngizofaka lese 2.5 done. Kunabantu manje umuthi kubo sidinga 6,000 usuyibulela inkonzo like kubona inkonzo ifile bathi ubaba wethu ulunge kabi vele kufika ogambushe bezomona befuna 6,000 eka so thatha 6,000 sisentabeni sifuna uJehova sifuna imali thina sisentabeni naso ufuna inkosi. Hayi bazalwane, sometimes ithina sibulala abantu ngokuba expose of information abangena icapacity yayo. Awunikhona bazalwane eningi into esingenza nabantu la kodwa uma bathatha ubagroupa nabantu aba-right. Utho I need professionals, I need business people. Uthola abantu abawu-13 bese batshela ukuthi ngomhla ka-3 kuya ngomhla ka-6 ngiyanibhukha out se-Drakensberg. Everything is paid for. Somebody hey bamanga labapakisho hey mbotho lusase-Drakensberg wena uyazi la ubhajeje 20,000 yabakhokhela bangena kwi-boardroom balala bayadla 3 course meal kumnandi. In your first meeting ntambama uvula i-chart lapha petty pointer kanje uthi bafethu nginikhethela selectively carefully ngoba the next level ye-Holy City idinga nina ya ni foundation laba abantu bazoqedela kodwa nina ni foundation njengoba nibona la lapha niyabona la kwi-pointer lapho uthi ya uthi sifuna ukudonsa le yandlu siyishonisele ngomunye 7 meters ya bese sifaka ama-office phezulu ya kodwa kube i-gloves ngaphambili ya kube i-gloves ngaphambili kube nama-screen kube nama-aircon bese uthi ngale ngemuva sifaka amadome
kodwa ufuna siyithenge leya site umnikazi wakhona ufuna 80,000 ufuna siyithenge leya site sifaka amadomu ukuze abesifazane balale nga abesilisa balale nga sifaka amagiza namashawa sifake nama wifi senze ukuthi abafikile abantu bakwazi ukconnecta nemndeni yabona bese uthi ke kodwa leli site enga ngifuna kube neoffice i-dining hall ezodlela iyama-guest bese kube nenye i-dining hall ezodlela ama-guest abantu abafana bese uthi ekugcineni ngale kuzoba-ke eyami ne-guest yami ngoba kunabantu abethi bekuvakashele basuke bethi uNkulunkulu uzokusiza kodwa bamixe nabantu abazokhuluma izinto ezilong ngawe phambi kwabo kunabantu abafike bekuhlonipha yehla inhlonipho ngokuba mixa nabantu abacasual mina ngeke ngathi ngimenye umuntu esangihlalisile la isaphumile ngena enye ke umuntu amjwayele uyangena uthi mfundisi siyabonga ithi hey le ndoda ngisuka kude naye usasashela intombi umuntu engimhloniphayo ya udwebe lapha bese uthi ke bazalwane yonke le project le ngithe mesenza i-quantity surveying nabakhi bathi at 880,920 ngenxa yemvula singayenza manje ke nginibize la Drakensberg ukuba sibone ukuthi singayireza kanjani le mali umuntu ubuka indawo omlalise kuyo ubuka i-on omnike yona ubuka i-approach oze ngayo ubuka ukuthi ubasusile in a normal place wabasa 2-5-star hotel bese uthi ke mina njengomphostoli Mbuyezi ngiyaqala ngiyawufaka u250,000 bese ke eyamanazo treasury sele malini besho ukuthi hayi 680 asiqale ke mama unyawo uthi athi hayi mphostoli ngicela ukufaka 200 uthi minaza lapha mama Majona athi baba ngizofaka u50 uthi God bless you minaza lapha baba usibani asho ukuthi hayi mina ngizofaka u200 yabona imali iphele sibe nama extras ngoba uma uzodila with big project you need to evaluate your personnel akusibona bonke abantu kumele bezwe ama big numbers siyayiphakamisa indonga siyayiplastela bese abasele sibanika opende sibanika ama tiles sibanika imisebenzi engeke ibasinde ngokwelevel ye provision yabo kodwa ukuthatha inkinga nje isinda kanje uyibeke umuntu one holy grant uyibeke umuntu ohola u5,000 uyibeke umuntu ohola 10,000 uyibeke umuntu ohola 100,000 uyayibulala lo project uma uqeda ngalabo usulanda middle class babizelela ibheyi bosela inyama babulala badlalela ithomo bagide babulala uzofuna nje 100,000 ngizonisa Drakensberg uyofuna 100,000 hawo yabatshela 1-2 yabachazela iproject ubatshela ngamawindi hayi ngamapha amawindi uhlobele eglass elithise lingayikhiphi isound ya uyabachazela ukuthi ngidinga 100,000 yabatshela ngiyawufaka u10 abasuma bafake iphume imali yeah until ubize ke the rest of the church sale yabatshela ke njengoba nibona esayithini kuyasetshenzwa subiza uthoda bakasebenza abantu bangama graduate uthoda bakuthola umsebenzi yabatshela awukwazi ungatholakala esayithini ya nina niphekela abakhaya nina enhlina nina nisondeza amanzi nina nenze ukuthi wonke umuntu uma ushayisa udlule esayithini wonke umuntu you'll see kulezinto esingayi-achieve with a quicker speed if you can evaluate. Let me tell you something, uyazi ukuthi umuntu ophumelele akafuna ukumixwa nje. Ya uthi yazi ubaba lethu ubuyichaze eceleni. I've run conferences. Ngareza imali saphuma enkozweni kwenza omunye ubaba kimi wathi Ndlovu. Phela kwesinye isikhathi madoda anosibize eceleni. Ngithi mina baba ngithi anosibize eceleni. Uthi manje ubize imnika la bizo 200 rand. Mina ngiphe 10,000 ngenze njani? Athi mina baba uthi ngathi Ndlovu awuba nokukhona. Engabuya ngakusasa. Ngathi ngizwe imali yanuka namhlanje. Ngicela baka 10,000. To my surprise, no baba wasukuma kodwa ngathola more than 6 people from the day. We must learn to give people opportunities in their level. But abantu abaningi umama lo wanikela ngefadini lo vese sifunde kahle.
iBhayibheli lithi babenikela njengokubusiseka kwabo. Manje nokwazi ukuthi simnikele ucilisa lo mama wefatini. Nomama wefatini, noma ungenalo utho letha sinike nathi opportunity kwi level yethu. This conference belongs to us. We must not allow the conference to become the disadvantage to the host. Uyazazi amandla akho. Uyazazi amandla akho. Uthi ngicela nikiyeke ukuthi kuzokwenziwa yini. Baba ama guest akhe costa mali na 100,000 ngicela khuleka ke ngama guest. Abantu bese kuzoshumela bephethe ama proof of payment. Noma ingakangeni imali, but proof of payment ifikile. Uthi uyaphuma la ukuthi iqini uthi awusekunjalo sekunjalo njalo. But asikwazi ukuoperate kulolo zinga uma silibhanga singane evaluate. Uma se-evaluate musu ukuthi ayinkonzweni imali sasabizwa amagama cha sicinga abantu kuma levels. Standards. Ngoba bonke laba bantu esibafihlela esibazwela ngokuthiwa banalutho ungababona uma bemenye kuma bridal shower. Uhambe buza ukuthi unuthi konje umbalo onjani. And uyatshelwa lapha ukuthi into ozoyi-order uzoyikhokhela. Uyayitransporta. Kuphela usuke emcimbini aspend about 1,000 nemali. Kodwa uma sifika enkonzweni asifuna ubanika the same opportunity. We can never grow beyond our level of commitment. We must be cautious enough. Uthi umpostoli usayithatha i-Believers Convention wayibeka kuleli zinga. Singamhlwitha niyona nge-commitment. Ayikwazi ukuthi ibe isibusiswa izibe ibhadeni kuye. Ibe isibusiswa izimfakela ukugula yena. Ngoba baye-enjoy abafikile iyamsindo yenzayo. It is an error in the spirit. Unantoni endlini? Uma lona loyana efaka ngokwamandla akhe sakhe budget. Contract is done. Now, uthiwa amandla akho uma unamandla ka500 ngeke phela umukhu 500 bese uyasindwa. Uthi wonakala uDecember wami sengi 500 cha ukhipha ngokwamandla. Umuntu onamalini manje umuntu ona 500 umuntu ono 5,000 rand. Yawonke 500 4.5 okay. Yeah. Uma ngizokhipha 1,000 ufuna kube no 11,000 ngiya phezulu. Uma ngizokhipha 5,000 at least ufuna kube no 5,000 rand. At the tithe of what I'm giving, it must remain. Ingaphazamiseki. But this is what will happen if you don't evaluate. Bible will speak very powerful about offering, but when you count, it's 408. But the message was good, but the giving was low. You know why? When we do it in a blind eye. Asifuna ukulimaza abantu. Akakho umuntu ongalimala into enhle kangaka. Thulimela uliyezwa yini into enhle kangaka ngoba uwenza nje ngokwamandla akho. Nantoni endlini? Nantoni enhlizweni? Nantoni esikhwameni? Ungenza le conference ibe sibusiso kuwo wonke umuntu. Umntana. Khona singakwenzela uJesu? Asize nasinikele. Ngiqedile.